Impilo ilula kakhulu uma wazi imfihlo yayo. Imfihlo yayo i-commanding honey. Iwuju olukhotha njalo ngo-2 am eintata. Ukhulume ubize konke okufunayo esontweni lakho, emsebenzini, kuma-relationship akho, emshadweni wakho. I-commanding honey ingakwenzela izimanga. Yenza ukuthi konke okufisayo kwenzeke ngendlela ofisa ngayo. Sithinte namhlanje e-El Shaddai Herbal Shop, Matches Arcade, Eagle Building, West Street, eThekwini. Noma ungishayele ku 082-459-1816 noma ku 063-689-8922. Ungayithola ngo-2,000 rand kuphela. I-commanding honey, imfihlo yempilo. Siyabingelela ubaba udokotela baba wesizwe baba ojabulile umfana nje muhle ngathi khehlela umuntu bathi umzukulu kodwa umzukulu kaMancingezi ngoba wena ngayezwe mhlawumbe umzukulu nje but awuyena kaMancingezi. Namhlanje senze ngamabomu ukuthi sizoshuthela eNetbank. Senze ngamabomu shuthela eDark Room Studio number 1. Kuvele kuthini ukuthi sinama build amaningi esiwarenta. Guess what? Ngiyinyanga erenta ama build awu3 eThekwini. iNetbank ngikhona, Eagle Building ngikhona, Salisbury ngikhona. Yo ngiqelazele kakhulu. Angirenta amagogogo lana nensensona. Namhlanje nginenyanga melapho endabuko uMakhosi uMdlozi utake mina but usho ngesingisi angimazi usingisi befunda uthi I'm gay and proud. Ngithi mina wesitabana uthi Babu Dokotela ngesitabana. Namhlanje ngithi mina ngifuna labantu sibanike ithuba angiyisoni ngokunika umama oyilesbian uMakhosi uDube. Wow. Uphethe umlilo lo muntu esifazana. Namhlanje ke siphethe uMakhosi uMdlozi number yakhe 0733465204. Makhosi awubingelele Ntwana Thonga. Sanibona Babu Dokotela. Makhosi ukuphi nendawo? Ngisehammerstein. Hammerstein ukuphi nendawo ngikaze ngibe ngiyahammerstein. iHammerstein ila kwaZulu Natal. Ikuphi nendawo KwaZulu-Natal? La eThekwini. Yes. Awuphumi mawusuka nje la eThekwini it's 45 minutes kuHammerstein. Okay. Yes, akukho kude kakhulu. All right. Hammerstein kusemakhaya kuselokishini kwindawo enjani? Iselokishini. Indawo elokishi. Yes, ilokishi. Okay. Makhosi sikhuluma nawe lana njengesangoma, sikhuluma nawe njengomelapho wendabuko. Yeah. Into edala ukuthi ubone ukuthi umsebenzi uthola esikole seyakhulula senijikijela ibhayi kwenze kanjani? Leyo nto leyo wazikhethela noma yange noma wabona igame emgaqweni ishuba athi ngiyabasana ngithola ibhayi noma Ngiyawuthanda lo mbuzo wakho Babu Dokotela. Ngoba phela manje isikhathini samanje uyazi nawe sekumakushube nje sifaka amabhayi labo sesiyokwenza njalo. Hayi mina lento Babu Dokotela yangihlupha ngisamncane. Okay. Yangihlupha yaze ngikhipha ngisho esikoleni yabo yangihlupha kakhulu lento le ngathwasa ke. Isangoma nje siphelele ngathwasa ekhaya nje nginamathwasa inqwaba. Unamathwasa. Inqwaba yamathwasa. Okay, ukushuthi hayi ukuthi mhlawumbe ushawe isimo yabo ngisholoze ongifana ukuthi ukuthola kwebhayi. Hayi lutho Babu Dokotela. Hayi lutho ngisangoma mina ngathwasa nje ngaqeda ngaphuma ngenkomo futhi. Waphuma ngenkomo. Singakhushulwa nje namakhosi ami nje yonke into yami igcwele ihlangene. Yes, namathwasa nje. Makhosi ngifuna singene kulento yokubethela kwenu uthi unedumbe lomfula uma uhlushwa umthakathi wena ukwazi ukumvala umchamo. Yeah Babu Dokotela. Kunale muthi lo kuthiwa idumbe lomfula. Uyabona wena engithi uyafika kimi ukhala ukuthi uhlushwa umthakathi. Manje wathi uzwenza njani? Mina ngizokunikeza umuthi mina ozomvala uthi angachama ngesigubhu. Wena woza kumina ngizokunikeza. Imake phela uma ichama ngesigubhu ushuthi kuzoqhunyiswa ipipe laleli sehle achama ngesikhwama la. Angizohlala la isikhwama ke impilo yakhe yonke ubumthakathi angifana nawe yakushaya. Akasayi koBhenga. Hayi akasayi lento yokukhupha. Akasayi eBish. Akasayi ngisho cansini ke cabanga ngoba ngimvala uchama. Hayi akasayingena. Chaze. Akasazifaka isikini. Lutho akasayifaki nje ohleze efaka ibhlukwe elide nje. Ngoba lento sizohlezi la kuyena. Makhosi, angifuna ukubuyela kulento. Lento yena kuyona umthakathi. Ayiyona. Ngoba yabona Babu Dokotela isikhathini samanje sekunale bahlale eqhuma kakhulu ama-divorce. Ama-divorce. Mawazi ukuthi wena unkosikazi wakho uyazi ukuthi useyadivorce. Yabona wena njengomuntu wesifazane nawe woza la ngikunikezela ukuze le ndoda yakho le Babu Dokotela umuntu wesifazane emdivorceayo sivale nje total ukuthi ingabisachama nje total nje. Ukuze ithi mayisiya lapha enkantolo isilenge isigubhu la. Sinale sigubhu la. Kwaphela manje ethi uyazi usikekeliwe manje kuyaxatshwana Babu Dokotela. Phela yabona mase uthi Makhosi uMdlozi awanda mase kuthiwa yadivorce akuncengwane. Yakuncengwana kodwa ke woza mina ngikunikeza isigubhu athi uyaqamba nje uyalapha afike sekhathele senale isigubhu la. La. Hayi ngicela ungayingeni yenziwa wena yenziwa yimina. Yenziwa wena yenziwa yimina.
Thola izibi zendlela wena ovalekelwe ama customer noma isigodlo sakho uthini isigodlo singasasebenzi Yes, singasahambi kahle nje. Abazalwane bangasezi esontweni ngabona into oyibhale ukuthi singisi makhosi khona nami Thonga, thola izibi zendlela Yes. mina la ngihlala khona indlela zethu zikhonkiwe ngihlala kuma RDP houses u2 room house ngapha u2 room house ngapha umasipala wasifakele idini manje sizokwenza kanjani sizothola njani thina esihlala emxhasweni ikakhulu thina esihlala emxhasweni Kodwa ekuchazeleke lapho Babu Dokotela yona uma wena wazi ukuthi esigodlweni akusebenzi lutho ibusiness lakho wena unezitolo wena unebandla abazalwane imake lento iyangena nasebandleni okay into engifuna mangitholela izibi zendlela njoba kade uchazile Babu Dokotela wathi wena uma singenazo indlela kukhonkiwe funa nje wona la kungakhonkiwe khona phela ngithathani lapha ngithatha izibi wena angiphathe inhlabathi ngingambi inhlabathi thatha izibi uze nazo la kumina ngizokwenzela mina abuye wonke ama customer akho umsebenzi wakho uvuleke ungangiphatheli inhlabathi la ubale nesonto la esontweni ngizoyenza kanjani mina esontweni phela ngisindisiwe ngumzalwane abazana abangazi ngiphatha umuthi izoyenza kanjena ke lento le wena uzothola izibi zendlela ebese uzala kumina ngikwenzele mina ngizokuchazela ukuthi wena uzokwenza kanjani hayi la social media hayi la social media ukuchazela mina mawusufike kumina uthi usoyenza kanjani lento le Makhosi ngifuna sikhuluma into eyiqiniso YouTube le ibuka abantu abadala kunabantu ababuka lento ngabe sithembile ufuna ukuthi kumina uzongakhela isigubhu esigcwele izibi zendlela ufuna ukuthi mina uzothatha izibi zendlela ungicabe ngazo ufuna ukuthi lento oyakhaya imfihlo ayichaza kancane ngizothi imfihlo yami le imfihlo yami hayi ukuthi isigubhu esigcwele izibi zendlela hayi uzothatha izibi zendlela ungicabe ngazo cha wena ngiphathele izibi zendlela kunomuthi esokhanda ngazo lezi zibi zendlela ngiyakuzwa mina imfihlo yethu eyenza ukuthi sibe nemali sicebe sibe nezimoto sibe nemizi oyichaza ukuthi ibuye ngabona into oyibhala ngikho ayithi kuchazele naseqala kuphela ngibhala izingisi yabo Babu Dokotela yabona imfihlo yethu ake ngibale kakhulu thina amagenji okay good ukusibona isitabane esihluphekile angaze ngibona ngifesa naso ukazi sibona isitabane nje asihlupheki sihluphela mesithanda mawuthanda wena yona uma ufuna ukuba lemfihlo yethu mangifuna ukuthi ngikunikeze yona oza kumina mina nginamafutha ethu esiwasebenzisayo hayi kodwa ukuthi phela lamafutha ngiwakhipha isinomi kanjani cha angiwakhipha isinomi kanjani lamafutha ngiwakhipha nje isinomi iwona akasenza dayisayitoro adayiselwane itolo okay yakodwa uyafuna umuntu athola afonele wena afonele mina ufonela mina umuntu ozobe wadinga lo mafutha ngizomnikeza imake mkhulu ngingakwazi ukufona noma isebenze inyanga eyisitabane ngeke ngenze makhosi oyisitabane ethi niphethe amafutha eyokunikela amafutha Babu Dokotela lalela la mina ngikutshela yabona imake ungakayi lapho kunenyanga ekuthiwa usibanibani iseMozambique ngeEnglish igama layo ngoba isihlaba abantu abaningi la wazoNatal ba rich namhlanje angikusho lokho ba rich siyabazi bafaka into ecishakazisha into zabo siyabazi wena awunayo into epowerful yokusukumisa umuntu phansi umethi ngempela uyayifuna lemfihlo angafanayo nginayo uma userious uzoyithola lento le uma ukuthi wena ufuna ukuzikhethela ukuthi uhlale emjondolo uzohlala mawufuna ukuthenga iMercedes uhlale ku double story oza ngizokwenza uma userious Babu Dokotela kodwa umuntu ke mawukuthi uyayifuna into serious azi ukuthi uma ishadile nonkosikazi ngamtshela yashintsha angamtsheli noma mawuthi namuntu esifazane uyifuna lento ushadile ngayitshela indoda cha ungayitsheli woza wena kuyimfihlo yakho uyitshela noma usubuya khona sebona umcebo wakho kusiyomthetho hayi ngihamba uMnkosi uMdlozi yabona uma ukuthi userious amafutha mina engasebenzisayo kakhulukazi la engiwaqala kuona ngiwaqala 5000 okay kodwa lawa a powerful lemfihlo lawa ngithi engikhuluma into uma uyiqala nje ithi manje lemfihlo ngengize ngisho kodwa Babu Dokotela 50,000 50,000 okay 50,000 ungiphathele nje 50,000 sidlalike lapho hayi ngicela ungangifaki mina woza sikukhulumise nokhokho wakho okhambeni umbone ngamehlo awichaze umuntu omdala Babu Dokotela yabona manje esikhathini samanje
abantu ave befisa amadlozi abo abakhanyisela into zabo. Okay. Uyabona mina ngike ngenze kanje esigodlweni sami. Uma ngifuna ukuthi ukhulume nokhokho wakho umbone ngamehlo. Okay. Qala ngikufake ebhavini iyona ndlela engisebenza ngayo ke mina. Ukuze phela ibhavu lizogeza ukuze naye lo muntu ageze kafike semidlozi elihle kuwena. Akhulume umuzwe umbone ngamehlo. Ngiyakubhava nje bese ngiyakukhulumisa naye kunokhamba ke ngilisebenzisayo lapho sekuphahlela kulona. Okay. Khulume nalo bese siyakunika ithuba lakho ukuthi ukuphahle ukhulume nalo azikhulumele yena kuwena. Umuntu uyakwazi umkhulisa ngocingo noma ufuna afike. Cha foza kumina ngeke ngikwazi ukuphahlela lapha ngizokugeza efonini babudoda. Ngizomchazela ngizokugeza apha efonini ngoba phela fena uluze kumina. Hayi manje nto mama Khosi nami ndimhlophe ndithi angikubeze koko lapha efonini. Ufuna afike ngokwakhe. Ake sakayifikele ngokwakhe esigodlweni kumina. Hayi Makhosi mfazi thola lento indoda yakho ingakushiyi. Yini ofuna nabafazi? Hey kodwa yabona ke Babu Dokotela hey Yini ofuna nabafazi? Osisi bahluphekile mfethu hey bahluphekile. Nina nhluphekile? Hayibo sihlushwa yini? Sihlushwa yini? Hayi yashiwa indoda mina ngishiwa nje indoda mina lutho yazi ke Babu Dokotela ngikutshele nalento le engisebenzisayo mina eyangisebenzela futhi nami. Lento kodwa. Hayi angifuni ukuyisho ngegama wena phela sizoxoxa nawe sihleli phansi. Hayi angifuni ukuyisho la ku social media bangaze bayintshontshe phela ave nitshontshe. Uyayibona lento lena wena Babu Dokotela ngisebenzisa ngenye indlela kodwa iyagcatshwa. Okay. Ukuthi indoda ingakushiyi. Ayikushiyi ngempela. Hayi akushiyi ngempela. La ukhona ila eduze kwakho. La ukhona ila. Ayingilandisa ngoma sister sithakatha ngempela. Makhosi uthi thina wena uyakwazi ukubethela. Yeah. Uthi usebenzisa ulamula uma ubethela? Yes. Usebenzisa ulamulo yellow. Oh yellow. Yes. Wena ufuna thola ulamulo noma ufika na kwenza. Yabona ufonela uthi Makhosi ngifuna ukuza lapha kuwena ngifuna ungibethelela ekhaya silali. Iyipoki ilwane. Okay. Asilali siyacinda. Imake Makhosi ngifuna ukuyithola kahle lento wena uyisangoma unamathwasa. Yes. Uyafika umuntu uyiphethe imali uphethe ulamula usukhipha ithwasa elifike last week. Angikhipha ithwasa elifike last week. Ngizihambela mina. Okay, all right. Mangazihambelanga mina khuluma nomuntu osentshanga omekuzwa uzokwazi ukufika emzini wakhe. Yes. Umuntu osembali uzofika. Umuntu okwamanje uzofika. Ngizongena phakathi. Abe ngifuna ukuthi vela ukuthi awuthuma amathwasa ngoba manje kunale tendency lokho amathwasa kasini. Ngizihambela mina phela umsebenzi wami. Okay. Yes. Osichaza lesibethelo sakho mkhulu. Lesi sibethelo leso Babu Dokotela sisebenza kanje. Wena ungiphathela lami laba u10 abayelo. Bese siyabacupha. Bese ngifika ngikufakela bona mina sengibacuphile. Bese emveni kwalokho umthakatho ogangayo lapho kwakho. Uzobola umzimba wonke. Aphume le ngithi umuncu ngithi abantu umuncu. Umjuluko wakho uzobuya kuyena umuncu wonke uzophuma kuyena. Hayi ngachaza mkhulu. Yasabisa. Ngiyachazela phela kufanele simenze njalo nginathi ashaya. Yavela bola umzimba wonke lo muntu lo bese kusuka emveni kwalokho abe umuncu umzimba wonke. Umamanzi amuncu. Bese kuthiwa iacid. Bese kuthiwa iacid into bese lala isibhedlela. Bese yafa. Bese yafa. Babu Dokotela baba sizwe babujabulile sihleli nesangoma uMakhosi uMdlozi useHammersdale. iHammersdale kasilungise spelling iku 50-50 uma seMaritzburg iwafu uma seThekwini wafu ise center madolobha u2 wena oqhamuke eGoli ngicela ungeze eThekwini. Umuthi nje Hawick uthi Moy River mfonela. Uthi Makhosi uMdlozi ngidlula eHawick ngiseScott manje ngizokufica eThekwini noma ngizokufica kuphi umusi uyamtshela ukuthi ngifonela umusi usudlula eMaritzburg uzomsumtshele exit eza eHawick ngibalekela ukuthi umuntu angasuke ezele eThekwini. Yes lo try ngoba abantu bazoqhamuka eGoli bazojikela eThekwini aphinde futhi drive another 45 minutes is a city isikhathi simusho nawo. Makhosi sesiyavala manje na eziphi insuku abantu mebezokubheka bezifuna usizo kuwena abangazokuthola ngazo mhlawumbe athi bafona ucingo libanjwe ingane esikole libanje umuntu osebenza la usebenza khona mhlawumbe ubamba itoho udayisa etech shop yomuntu uluphi usuku ongasebenza ngalo? Isakatha angisebenzi ngesakatha. Okay sikwenza kusho ukuthi umgqibelo usebenza. Ngusebenzi. Okay. Ngoba uyabona ngisuke ngibusy. Okay. Yes nokunye. Because phela ziningi izinto engizenzayo. Then bese kuthi ngiyaqala ngiyasebenza ngo6. Lapho ngisuke sengisebenza labantu abasuka kude.
labantu abazolanda izinto ezinzima kakhulu. Okay. Yes, abazolanda into enzima laba asibagijimela la ku 100,000 200,000. Okay. Yeah, lapho Oh, imfihlo ke lezo. Imfihlo yami ke leyo. Okay. So ngikhipha izinto ngo6 o'clock nje mase kuphela isabatha ngisuke sengiqala sengisebenza ke lapho ke sengikhiphela abantu engibazi ukuthi mangithe wona ngiphathela ukuthi ungiphathela isiminofu gologo mhlophe. Inomile Nkosi. Ave ngiphuza. Okay. Lave ngephuza nje ngaleso sikhathi kodwa phela. Kulungile Dlozi. Ileso sikhathi ke sabatha nje ngisebenza. Kodwa manje athi 6 o'clock ngisuke sengiqala ke sengisebenza ke. Okay, kusho lo muntu umqala ngokugqibela ngakusasa ukhona bese ngithi phela ngisuke ngisabhizi ngoba phela khona abasuka kude. So umuntu ngoba phela lento ayiqedi ngosuku olodwa. So ebusuku ngisuke sengisebenza ngiqala ukusebenza bona ngize ngibaphethe ngesonto. Uzobaphethe ngesonto. Okusho ukuthi laba bazothatha izinto zangempela, izinto zangempela. Yeah, lezi zangempela. Weekend laba abajwayelekile abafuna lezi zinto bazothola phakathi nesonto. Phakathi nesonto. No, siyabonga umuntu umsebenzi wakho utshengisa ukuhleleka. Makhosi sibonga kakhulu ubonga Babu Dokotela babesizwe bajabule mfana mhlanje ekhehla siyathoba kakhulu sibonga ukuthi abantu bazosizakala. Makhosi. Valelisa ke mkhulu. Ngiyabonga Babu Dokotela, ngiyathemba ukuthi nonke nizophila nibe right. Ngiyabonga. Siyabonga ubonga Babu Dokotela siyathobeka. Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla makhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel.